As a journalist, you must report the truth, only the truth. As a journalist, you must not be biased. You must report both sides of the story. Nangabe umphakathi uthi imeya intshontsha imali, ureport umphakathi, uhambe ulanze imeya, ureport le side le meya, uthathe le story lesi nalesi, uthihlanganise la. That's accuracy in journalism. So uyabona ukuthi awusangeni wena la, even though wena ungabona ngazi umphakathi uqinisile kunemeya, because you understand that better, yabo. You are doing the story. Nangilo interview umphakathi, ngitshela ukuthi, "Hayi no, imeya." So uhamba interview umeya, uyibona imeya ukuthi, hayi, ngendlela iphendula ngakhona, hayi, imeya ngathi khona kufihla. You still not allowed to take side. Even masowubhala, kumele ubhale ukuthi umphakathi utheni, everything, nemeya itheni, everything. You must not leave anything behind. Yabo, that's objectivity. So as a journalist, it's always important ukuthi objectivity yakho ibe high. That's what makes you a great journalist. So that's why ke singasakhoni nathi ukuthi sifake luvo.